zingakanani yobekeze noma izitha zami zingakanani yobekeze Sanibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo. Namhlanje ngizokhuluma ngendlela eyehlukile. Kunabantu la abaneyinkinga zokuthi baphupha esikoleni, baphupha amanzi, baphupha inhlwathi, basho yonke into leni. Abanye baphupha ubuhlalo, baphupha amabhayi, basho yonke into. Babuza ukuthi Gogo kumele senze njani? Ngibatshela ukuthi cha bobo Gogo, uma kuwukuthi uphupha lezo zinto kumele phela uphahle ukhulume nabantu abadala ubuze ukuthi lezi zinto abakukhombisa zona ngabe zisho ukuthini noma kwenzakalani. Babuze abanye bathi Gogo uyathwasisa na? Angaze ngikucacise lokho la ukuthi ngiyakwazi ukuthwasisa. Ngicela ukuthi nginazise kona ukuthi cha ningaze nilokwane niyihlupha nibuze ukuthi uGogo uyathwasisa. Isangoma nje siyathwasisa, mina ngiyathwasisa. Uma futhi kuwukuthi udinga mhlambe inkinga zakho nje kulungisele iqondene nokuthwasa, ngiyakwazi ukuthi ngikusize. Kodwa ngiyangithanda kakhulu lo muntu lo nje ofika nje ezoqala ukuthwasa, engizokwazi ukumqala mina for start ukuze ngikwazi ukubona ukuthi ngimqale mina ngenza la. Ngoba uthola ukuthi abanye abantu babathwasisa abantu kodwa kube khona lokho kusalayo. Uthola ukuthi uvana wamfaka nje enkambeni umuntu engazange aye nakomgeza kumsusa amathunzi, engazange nakomlahla amlahle isilwane, amlaphele ngaphezulu kwaloyo nto. Uthola ukuthi lozo zinto eziyimfucumfucu ngaphezulu kwakhe sezenza ukuthi into ayenzayo ingabonakali noma umsebenzi awenzayo ungabonakali. Uthola kusekuthi kunethwasa kodwa alikwazi ukubona lutho, alikhulumi, alinalutho. Kuze kube sengathi mhlawumbe ogobela abathize kunezinto ezithize abangazenzanga ezinganeni zabo. Kanti uthola ukuthi wakwenza konke inkinga kwasala amathuzo wavana wadlidla umuthi wangaqala wamnakelela nje ngokwempilo yakhe. Ngoba umuntu ma esuka kulela khaya eza kuleli khaya vele uzofika nayo yonke into ekade lapha kubo eza nayo lapha phakathi kwaleli khaya. Mina njengoba ngizomlapha kufuna ngimkhiphe yonke lento afike nayo la ngaphakathi kwaleli khaya ukuze ngikwazi ukumenza lento ekufanele mangabe ngimenze yona. Ngoba kufanele uma ngabe kumenza uphume la phakathi kwekhaya ubona, uphume la phakathi kwaleli khaya uhambe uyosebenza. Hayi ukuthi uphume uyoba impuphu, uyova umqubo, uyoba yona yonke into lo ube yisangoma sokuthi wenza uhambe emgidweni uzobhinca amabhayi njalo umenyela ukuthi awuvugida kahle. Ayifuneki lona. Ake kuthi ugida kahle futhi uyasebenza umsebenzi wakho omuhle. Ikona lokho ngiye ngikufise mina ukuthi abantu ngibatshele kakhulukazi kulabantu abathi nje ekade ngangigula mina ngihlupheka nginje ngoba uyazi ukuthi uguliswa yini awuthathi ngani umsebenzi. Ngoba phela uma uke wawuthatha vele kuzophela konke lokuhlupha kwekona zonke lezi inkinga onazi ukuthi uthanda amadoda ayakwala akushiya wakwayibona intombi inhle noma umakoti emuhle eshiwo. Ingoba naka abantu abadala bafuna lento bathi cha kule nto oyithandayo ngoba thina wena indaba ethi sizokukholisa kulezi zinto wena oyithandayo ke uzona ozokungayitholi ke uqhubeke nalomsebenzi wethu. Uma ungadingi sizobopha yonke into and babopha ukuthi inswi ungenzeki lutho. Ingakho ke kufanele ukuthi uma kuukuthi ngempela nesiqiniseko salonto ufuna wazi ukuthi uma ungawuthathi lo umsebenzi kuvele uyothi noma ngabe ufile usale kubantwana uthathe umsebenzi usaphila, uthathe umsebenzi wenzele ukuthi ungaze uyogqilaza abantwana noma uyongena kubantwana. Ngoba lento kuhamba phela ihamba imfimfithi ifuna noma ubani. Ekugcineni igcina isingena nakumuntu nje eyayikade ingayisiwe khona lo sezogcina selashwa ugcina sehlala hle kwabantu bathi cha wethu uyapha enyangeni ngobonaka akabonakala ukuthi wenzani. Noma ke ezinye izinto zikhona ezinakalayo ke nakuthina bogobela kodwa ezinye izinto kumele siziqaphele nathi thina sisuke sihambile siyothwasa. Ngiyamthanda mina uGobela ukuthi ingane yakhe uma kuwukuthi nenkinga imtshele uGobela, makuthi nizibonakala simtshele uGobela ngoba uGobela kwenza ukuthi ayifunde lo nto ukuthi ungase kube lento yalomntwana ithini eke ngilungise ngale ndlela le. Abangeke abafuni ukutshelwa sidalo. Mina ungafika ungitshele namhlanje ngenze le nto ongitshele yona ngoba ngiyazi ukuthi awukwazi ukusuka nje uzongitshela imbude ngoba uzokhokha imali yakho la. Ngeke ukuthi uzosuka kini uzolahla imali yakho la kubini ngoba mina imali yakho ngizoyithatha noma ngabe wena ufuna ukuthi ungitshele izinto kodwa wena engikupha kona noma ngitshela kona ukuthi uma kuukuthi usuthwasa kumina usunezinto abantu abadala bafika bakutshele zona
vuka ekuseni uze kumina uzongitshela ekuseni singakabi nokuthi sinesiyaluyala egcekeni yiza nje ekuseni mina uzongitshela ukuthi hayibo gogo ngithe ngilele namhlanje ngaphupha noma umkhulu 888 sengizobona mtho kusho njengoba bethi ukuthi kushoda okuthile noma mhlambe shuthi kufanele ngikwenze kanje sengiyahamba ngiyokwenza lokho ukuze senze into ehambisanayo nethongo lakho ukuze liyamukele nethongo lakho ukuze yonke into eyenzakalayo yenzeke ngendlela ekufanele yenzeke ngayo bakwethu nama ugobela ngiyacela bandla ukuthi sibanaka abantwana bethu uma bevuka nesibonakaliso ke mhlawumbe usungabona-ke nokunye umuntu mephupha into eyimbudo nje ubona athi ake imbudekile ngoba khona umuntu uthi umuntu aphupha imbudeke noma nje akho umuntu obona athi hayi awuyizwakele into uthi cha futhi hayi ukuthi uzomjabhisa mthethe hayi ngisazoyicubulungula ungathi hayi angeke ngihambisane-ke nalokho ngoba ujabhisa ngisho ithongo lakhe ngoba kusho ukuthi ngesinye isikhathi belifika nalowo mbutho nje khona into beliqonda ukuyikhuluma kodwa langaba nawo amandla ukuthi likhulume kuyena sengijolo ukuthi-ke njengoba ngikhuluma lento ngiyanazisa futhi ngiyanitshela ningabe seniza niyangifonela ningibuza amaphupho cha angichazi amaphupho ngiyenibonisa nje ngezinto ezenzakalayo angiyena yini umuntu uchaza amaphupho bandla cha ngabe ngiqambela amanga sukuyinhlanhla uma ngabe uzothi uyangifonela ungibuza iphupho ngikutshela angiwachaza amaphupho angifuni uqamba amanga nje iphupho ngichaza ngoba ngiyalibala kungena olunye ucingo oluzolingigeje ngilibele ukuchaza ngawini iphupho kungena ingcingo zingigeje ngilibele ukuchaza iphupho and umuntu umusuka amchazela ulethe elinye aphinda kuleke elinye eduzane ugcine usekufanele ukuthi ukubone sekufanele ukuthi uvale ucingo manje ukuze uyivale le nkulumo ngoba phela manje ayisavaleki uthi ufuna ukuyivale ufake le ufuna uvala hayibo uzuze uthi noma usuthi uyalivala ucingo aphinda abuyisele ngenkani uzibona sekumele wenze njani manje nathi ngiyacela ukuthi nisicabangele nathi sinazi inhliziyo ingakho sisiza abantu nje kufuna sehlisa imimoya kodwa nani ningasoni imimoya ilokho engikufisa ukuthi nisicabangele ngako kuphela ngoba nathi sabantu ukuthi phela saphiwa ngabantu abadala lokho abasinike kona bathi naku asibambe savuma ukubamba wena ungavumanga ukubamba okwakhe izinto zakho ziyohlala zibophekile angazi ohlala zibopheke njenganani kodwa ziyobopheka kanti uma ungawuvuma nje umsebenzi uthi cha hayi namhlanje ngeke ngiyawuthatha izinto zakho ziyoqaqeka kunalo mntwana lo omunye futhi umntwana okwathi ungithinta kulezi insuku wangitshela ukuthi ufuna ubuhlalo ufuna ngibakhe ubuhlalo ngiyamtshela ngicabanga ngikwazi ukubana ngibakhe ubuhlalo wena manje ukuthi ufuna ubuhlalo abantu abadala bakhombisa ubuhlalo woza sixoxe angizukwazi ukubana ngibakhe ubuhlalo ngidayisela ubuhlalo ngizotshobani lobo buhlalo fika la sibonisane ukuthi ngabe kwenzakalani namanje ngiyamtshela lo mntwana ukuthi cha bobo uma ukuthi uyozoyibona nje le video le akafike sixoxe sibonisane angiyazi nalento ayisho bengiqala vele nokizwa kodwa ke kulungile-ke uma kusho yena siyobona ngale ndlela asho ngayo amen. Gogo ngiyakuzwa kahle uyayichaza le ndaba ngithemba ukuthi nababukeli bayizwa kahle nabathwasayo njengamanje abayibonayo le video bazokuthola nesibindi sokuthi baye kogobela babo mabevuka ekuseni babatshela ukuthi babonisweni ebusuku belele njengamanje gogo kunomuntu ozibuzayo ukuthi engabe ugogo Mseleku mina ngangisiza yini na ngoba phela mina ngathwasa ngaqeda kugobela wami ngazivula isigodlo sami nginemithi nginayo yonke into alukho uhlobo lomuthi engingawazi kodwa amacustomer wangeni kuthuli azifiki iguli engabe ugogo angakwazi yini ukumsiza umuntu osebhekene naleyo nkinga. Siyabonga makhosi ngingakwazi ukukusiza esimweni esinjengaleso ngokuthi mina ngikunike umuthi ukwazi ukusebenzisa ukwazi ukukusiza kodwa ngeke futhi usizeke uma kuukuthi leyo nto yenzeka nje ngoba kunento ethize yayishode kuwena abazongena still noma ngingayenza nami lonto kodwa abazungena ngesimanga sokuthi kuzobe kukhona lento edingwa abantu abadala kuwena ekuyiyona eyashoda kodwa ngakunika nje ukuthi ama-customer kangena abantu abangena kodwa kwesinye isikhathi ngiyakunika kungenze lutho yingoba kuwukuthi mhlawumbe kunento le eshoda lapha laba udla khona ey'ntweni zakho ekuyiyona ebopha izinto zakho manje siyenza ukuthi izinto zingenzeki ngendlela. Okusho ukuthi mhlampe umuntu onaleyo nkinga uma ngabe ethatha umuthi efika ungasebenzi ugogo Mseleku angamsiza ngani mhlawumbe kufanele aqale phansi ayothwasa kabusha kugogo Mseleku noma kufanekele ayohlola kugogo Mseleku kubhekwe lento eyashodayo noma usizakala kanjani umuntu onaleyo nkinga ngoba phela nangu uyalidinga manje usizo ugogo Mseleku usebona ukuthi ugogo Mseleku angayilungisa le nkinga ngayiphiki indlela. Makhosi indlela engayilungisa ngayo ngeke ngisho ngithi hambe uyothwasa futhi noma wenze njani kodwa ngingakutshela futhi ukuthi uma kuukuthi kunenkinga usubona ukuthi uyakudinga nawe ukusebenza nethongo lakho lithi sebenza kodwa uyasibona kusebenzeki mina ngingakutshela ukuthi mina ngamane ngikhethe ukuthi ngiqale phansi ngoba ngabe ngenzela ukuthi nami ngigcine ngiyitholile lento engiyidingayo ngoba lento uma usuyenzile waqeda kahle wayenza kahle hayi ithongo liyakubusisa bakithi ithongo
liyakubusisa likwenzela konke lisikhave sonke leso sikhala ungatholi ukuthi wena ungakhalela ukuthi uyeke wothwasa kwangalunga uphinde wothwasa kuzolunga ngoba uzoziqondana nale mpande efunwa yilabantu bakhe abadala bese bekuqaqela-ke izinto zakho iqaqe baqamba bakithi usethwele uthwele unamagundane uthwele unentoni kana uzange uthwale ulungise kahle izinto zakho ngoba ekuthwaseni vele kuyenzeka ukuthi uthwase ugcine urobhekile ugcine usukumila mukhona oyedwa ongakutshela ukuthi babili bathatha abangitshela ukuthi wathwasa izinto zakhe zalunga wonke umuntu uthwasa qede kube khona lokhu kuyinkinga sukuma hamba ayobheka ngoba usubona ihlanzo lokuthi ngihambile ngayothwasa ngizoba nje kodwa bazothina abantu phakama ubheke ngayo yonke indlela engakwazi ukuthi ikusize Hayi cha siyabonga gogo kucathi uyibeke iyacaca angikholwa ukuthi ngabe khona umbukeli ekhaya njengamanje ungathi yena akacaciselekile ngicathi uyichaze nje wayibeka yacaca isobala siyabonga kakhulu gogo siyabonga kakhulu bengicela ukuthi-ke ngikudlulisele kubantu bonke abangidingayo noma basondelene negoli abakwazi ukufika egoli ngizobe ngisegoli mhla ka-5 no-6 no-7 kodwa ngomhla 8 ngiyobe ngingasekho ngifuna bezwe kahle ngingathi sengiyihlalele la ekhaya ngithi ngisazela ngilele nginquphazela ngade ngihamba indlela yonke umuntu angifonela nje usekhona egoli cha lutho bo angisekho egoli njengoba sengishilo nje u5 6 7 sekuphelele sengizobe sengisethekwini sengibhekene nabantu abangidinga ngakhona ngizobe ngiseSoweto ePortia Grand uma ugibela itekisi ufuna wehle ebox bese uyafona sikuyalele kahle indlela uma ukuthi uhamba ngemoto sikunika ilocation ekuyiyona ezokwazi ukukulawula uze uyofikelela endlela lapha sikhona sithokoza makhosi amakhulu abantu bonke abadinga usizo ngithi kubona zikhali siyabonga gogo makhosi thank you